Ukusa kwanamhlanje kubonwe yilabazali njengoba abanye babo beqale ukubamba umugqa wokungena esitolo esidayisa umfaniswano esisenkabeni yedolobha iTheku singakashayi isikhathi sokuvula kwaso. Abanye babo bakholelwa ukuthi akusilo icebo elihle ukuthenga umfaniswano wesikole zingakadliwa izibiliboco zamaholidi asehlobo. Sibhekene ne-challenge kodwa-ke ngoba phela sifuna iy'ngane zethu ekugcineni zibe nempumelelo yaphambili. Into eyenza ukuthi sithenge nango last minute-ke iy'ngane esikhathi esiningi uma ngabe zihlele emakhaya ziyageyina. Mina like lo wami umzukulu kodwa i-uniform ade eqonye odlulile isamlingani mathi. So that's why ngila. Ngeze nje ukuthi ngimthengele ngalesi sikhathi sonyaka ngoba mangiyithenge izivalwe izikole lo nyaka ngisuke sengishawa ukuthi ayisafuna umlingani. Izisebenzi zakulesi sitolo zithi akubi umzuzu omnandi uma abazali sekumele bengene shi emakhikhini abo. At the till, it gets actually kind of crazy. A lot of parents that come to the till, they're always like, "Oh my gosh, you guys are charging so much money. Like, how are we going to do this?" I'm like, I don't think you guys really have a choice right now. You know what I mean? But like, it does happen quite often. Abanikazi bezitolo ezidayisa umfaniswano bathi kudingeke ukuba bengeze izisebenzi ukuze bezomelana nomthamo wabantu abazothenga. So we've been busy from December. Actually, it picks up after the 15th December. And we've prepared by having over 200 staff in the store to assist with the back-to-school rush. We start as early as November, hiring staff, getting them prepared, ready. Kulindeleke ukuthi zonke izikole eNingizimu Afrika zivulwe ngoLwesithathu.